Yabona bafethu namanje kuseyimini inkosi khona Bhunishabalala ngithi angenichazele la bafethu. Yabona kunesikhathi ke lapho kunento ekuthiwa iST. Mhlambe abanye babone labantu aba-escort abantu ezinkantolo laba abafaka ama-bulletproof labo. Abasama sarina emgwaqeni laba ngathi yes. Yabona ukufika kwalabo abantu ke bafethu. Bayafika bafike ngesigameko senziwe yithina bafethu. Sisonke ejele. Bafike ke nje bazosesha ke naturally. Bekhishwe nje mhlawumbe umphathi wejele ukuthi bafike bazosesha. Bathole lezo nsango lawo ma drugs lawo. Akumnandi ke bafethu. Kufika kwalabo abantu. Nanoma ubani uyazi. Abantu abaningi bahlukumezeka. Ejele bafethu niyazi khona bafethu abagulayo mhlawumbe une TB unani. Ngoba ngathi bafika kwenye inkathi bethishona lapha ngena phansi kwestepisi. Yabo nje lento ekuthiwa ihawu bakuhlala ngogesi. Mhlawumbe umunye umuntu kwenye inkathi bayashona ka bafethu ngaphakathi abanye. Sothi bashawa yibona ba. Azashona. Ngoba namaphoyisa ngokunjalo. Kuyenzeka amaphoyisa afaka check esendlini mhlawumbe kanti wena nesifuba ne-asthma kuthi nci ushona. So sifunda okuningi bafethu. Uma vele indoda ungakazi ushawe babesho njalo abantu ukuthi awumfana ongazi ushawe. Laba abantu kodwa ukhuza kwabe sectionini. Abayifikeli bafethu kwenye inkathi. Balethwa yithini. Uthi nje umunye mfethu nje. Uthatha insanga kaloya ngokuthi uyameya noma ugwayi kaloya ngokuthi uyameya. Lento ngade ngisho nje ungahloniphani. Ngobani emeya. Gcina into ispread ibe ngaka. Ngoba kwenye inkathi futhi ejele asifuneki silokishe ejele. Ngihambise isilokishe. Indaba kaMkhaya homeline ejele afuna. Indaba ukuthi wena uzokwenza ngoba uhomeline wakho cha akusebenza kanjalo ejele. Ejele siyalingana bafethu. Niyazi lokho siyana ngamagunya nangedepisi. Kodwa nje umqondo nje yonke nenhlonipho bafethu. Iyona into efuna sidekelane ngayo kuphela. Ngoba yabona isithima ifikile ayinani niyazi bafethu. Sihlukana namafoni. Sihlukana nensango, sihlukana nogwayi. Sihlukana nento eziningi bafethu. Manje ngishilo ke bafethu ukuthi kunesikhathi ke lapha ejeleke uzothiwa khona kufikile esithini. Yabona ke makufika esithini bafana bakithi. Ayiveli phela ifikele njalo ngikhumbula kahle. Kunesikhathi nje lapho kade ngitshela ngalo mfana lo owakwazi omunye lapha sibuka iTV. ST bafethu mayifika bayashaya laba bantu. Bagibela phe kwakho abanandaba. Yazi uzwa uma kuyintombazana ikubuza ukuthi ya nila nithi sikhwela ngobani la mabefika labo mama inqondo yahamba. Ngoba ngikhumbula kahle ukufika kwabo kade kukwazana abanye abafethu. Omunye kade ebamba omunye inkunzi embamba insango futhi omunye wayidayisa insango. Yabo wamtshela boya lo wambuza ukuthi ubani nosedayisa esedayisa izinkantini. Kwabe sekusuka umsindo ke lapho. Enganga ukuthi kwazi waphuma igazi bakwazana. Eyafika esithinga lelo langa program manje le nto mayifika ihlukumeza ngisho nalomuntu ongenalo icala ngoba ngikhumbula ngithene ejele ngithejele injury to one injury to all. Ufika wabo ke labantu akube mnandi ngoba azokutshela 26 ngapha 28 ngapha impatha la. Yayibona nto le ungene kuthiwa khandisha ngalo ungene phama sende nendoda kanjiko. Yabona even lenkwenzela umzekelo yabona even yamaphoyisa. Ngoba usuku lweziphoyisa lithi bangena abantu abawu20 bangananya abantu abawu20 kule yanto encane nje. Nalapha na ke phela mangukutshela ukuthi thiwa ngixishana lapha nifakwe endaweni obonayo ukuthi yazi akuphefumuleka kwenzeka lutho. Engijolo ukuthi ufike eSteve vele sukusukelwe yithina sizigebengu. It's either khona usepimpile la ukuthi kunefoni. It's either khona usempimpile la ukuthi lo uyaphethe idamizo nomphethe insango. Isuswa yithina vele lapha esectionini.
sisusele ehleli khona silethe thina ngani na asibambisene yabo manje into engayisho nje iyahlukumeza bafethi iyashaya kakhulu uyaphuka futhi uyashona futhi bona muphakamile nje angifuni uqamba mama muphakamile kajele bafethu akube mnandi kuba mnandi phela kuwo yes nathi siphakamise kodwa bafethu mina ngifuna uqamba mama ngoba unesikhathi lapho bethu uthi khona uyohlukumeza isimilo ijele kahle ihlukumeza isimilo kodwa wenkathi uyibuza ukuthi siphi lesisimilo engiyosilokhuza uma ngisahamba amacala ngishona ngaphakathi ngoba phela bafethu ufika esithini ngoba izofuna lezi zinto uyayithola vele ke mfethu ke uyazi endlini ngeke uhlala wedwa ejele manihlala nonke endlini nonke vele into ezothola endlini uyeni nonke so ejele nathi sigcine mfethu ulibambe yikho kuthiwa mfethu uyolibamba ilahle noma kunjani lopholela esandleni ngoba mfethu uyazi ukuthi la kunecala la endlini njengoba kunecala la endlini nawe uyazi ukuthi licala nawe lakho ngoba nawe usebenzisa mhlambe le phone la endlini nawe ngeke ukuthi la yiki number ikhiphele ihlobo zakho noma bazali bakho so vele ufika kwesithini sonke sibulawa ngento futhi sonke uma ukuthi uthola licala liwesi siyachajwa futhi iyakubuza ke sithingo inkathi waphela nayo sebegijimisile inkantolo abafethu iyakubuza ngeinkathi ukuthi ufuna ukuchajwa noma ufuna ukushawa ngabanye baba bayakubuza futhi ejele ukuthi uyafuna yini ukushawa noma ufuna ukuchajwa abanye abafethu bayibachuze ke mfethu athi umunye ngishaye cause ukuchajwa mase kufika ibhodi lapho nesimsiso fana uphume kuthiwa wena mana wena wabanjwa nomese wena ejele wena wabanjwa nesidakamizwa ejele manje mina ngisho ukufika esithini ejele kuba khona wayo kuhle kubi ke kuthini ngoba phela uzoshathini kodwa kuhle ngoba kwenkathi kunezinto eyayithole obona ukuthi kwamina nganika umngozi lento uthuke nawe umubona lento le omesa mangaka okanye amafoni amangaka yabo nje yonke lento ezokuthusa nawe so yonke into bafethu inobuhle bayo inobubi bayo into engayisho nje mina yona esithini ingozi yahlumezana and uyafa uyaphuka ngoba kuyahla ngigijima ndilandelana ngoba nje amanye amajele nje ezitezi mathiwa yehlani umunye angena estephisini yaphuka yabo omunye yawa phezulu nayi phela ifikile funa selapha sonke phansi phansi stephisi mhlawumbe wena usendlini uzoxoxa ipalisha unake uyaphuka yonke into yasejele iqinile izinsimbi into lapha yonke into yakhona izinsimbi uyalimala so esithinje fika kavele yahlumeza kodwa futhi ngeke sisho lutho because vele thina sisukelile ngoba ukufika kwavele iza la sectionini ize le story sithize vele it either senkwazana it either ngoba khona abanye bafethu ngisho banjwe necala engafuni unika iphoyisa icala lethi iphoyisa lethi phone anqa bazenza ukuthi nawe yena kanti lento akaboni ukuthi izolimaza nezinye igebengu lento ngoba vele uthi shothi lamafoni maningi le section yabo siyaqala ke sekukhuthuzwa wonke umuntu sekulahleka yonke into lapho futhi eqala khona ke lento ukugobhoza kwegazi jo wena mfethu mungamningi ngando baba noma mungamkhandi ngando baba futhi kahle kahle igazi liyachithwa ziboshwa liphinde lichithwe nayo ibona kuthola igazi nje ejele ubafo yabo ngoba kade ngishilo ukuthi ejele angifiseli ijele kahle li alikho good for umuntu alikho good for umuntu ijele lento engishilo nje ngokuqala ejele yonke into yakhona iprivilege khumbula ngishilo ngathi yonke into yakhona iprivilege because even ngathi uyacela ukufona mina manje bafo try bethi baba wafuna ucela ukufona mhlawumbe ufuna ummeli
mhlawumbe uye court Monday ufuna ukwazisa ummeli nje according to yoma inkantolo appearance yaseKhathola uzokutshela ubaba nje yena hayi namhlanje so ejele uma ungawulandeli umthetho wakhona ngohlezi ulimala into engizoyishileyo mina ejele uma ungawulandeli umgudu wakhona uzolimala ejele futhi ukhuluma umuntu ongayazi uyafa ejele uma uthanda indaba zabantu uyafa ejele uma ulandele into ezegebengu ungazi ukuthi uzoshona uzolethela futhi igebengu amaphoyisa uma ubhayiza ukhuluma kakhulu ejele yonke into engizokutshela nje mina ngejele ufika esithike bafo isuku siyazi sizokwenzana sekushiwo ukuthi la kunamafoni la kunomese la kunani izobuya nakho futhi so nje ngifisa noma ubani azazi ukuthi itshele le right nangu sibani uyaphila nangu lento engene kuyona mina bafu bengayithandi uqale lokho akekho umuntu wazala la 26 27 noma 28 noma yini akekho isimo sempilo esiletha abantu kule ndawo esazagcina sabasa kuyona ngoba uma wathi wena uchuza le ndawo shuthi wena usathana uqobo because kwazi ulathi igama lase dungeon dungeon indawo emnyama le bani ongakhona ukuhlala endaweni emnyama so into engayisho mina iyodwa nje futhi ukuthi angifisi futhi angifuni umuntu akhulume into angayazi akhulume inombolo yonke lento yonke into uyayifunda yonke into uyasayina uyajoyina ngisho ujoyineni uyasayina wena ngeke usenzele wena wedwa lawa ama-group aselokishini labo bantu iboke labo bantu laba abagcina benzani bakhuluma lento le engathithi ngabe ama-26 akhanda ameva kushuthi yiwo aspreada lento le yalabafana laba benza lento yabo bayenza amakazi to cards le yabo kanti cha ngobani bakhuluma inombolo Christmas and bayithanda le nombolo ama-26 angazi indaba Stalliani basithanda impela bonke ngishonana noma ubani oyini kodwa yazi uma sefika eminyango fuka khuluma lento amantaliyane akangeke umuzwa khuluma le language le abayikhulumayo yabo ngabe isilokishi ngabona like ko Lamonti yabo istand yabo lento le ngithi makatsane silokishi sakhona yabo so umuntu masefika lapha ngaphakathi ungazi ukuthi wena uyamazi umuntu ushaya inombolo mazuthi uthi hayi lo muntu akayishaya inombolo kodwa ngendlela bekhuluma ngayo la ngaphandle yini na ile nto ade ngisho ifike emgaqeleni kodwa na usalandela amateke egebengu lo muntu manje ulandela sisho kanjalo ukuthi ulandela amateke egebengu wena kahle mina lo 206 ngishiyela wena ngishiyela umfowethu nongemuva uzobona ukuthi hayi uhambe la ubhona yabo manje ibona bawalandela la amateke bagcina benza njani bese ngathi ama-26 okanye ama-27 noma ama-28 enza lento le lama group asekhona njengamanje amakazi ngobuzwa nje kanti ama-26 azokuhlonipha bhuti wami ama-28 azokuhlonipha futhi omzukwana labo ogazi bethu laba ngeke ngife likhona 28 ne-28 ngeke life mina ngikhona simehlomane naloya muntu sishiyelana isinqamu sendlela sashingana isiyalo leso lesishiyelana sona kuphela so ungezwe ngabantu bethu dadewethu nabafowethu bethi hayi ama-26 this and this no ejele umzofika ulalele bhuti ngendlela uzozuphuma amehlo akhe ephile u2 uzozuphuma ungaedelwanga emnyango ngoba ungelizanga icala lokuthi nalokuthi bathi-ke into engizokutshela yona iyodwa ngoba ngiyisisebenzi nje ngoba ngathi ngiyi-26 ngiyisisebenzi ngayo imisebenzi okunye ngikutshela kahle ngeke ngoba mina la ngikhona ingubo yami mhlophe angikwazi ukungcolisa ingubo yami ubani lo usubani wena uzongithi mina ngingcolisa ingubo yami musuthi wena angithathi ibhayinethi mina
ngishoshoroza ngigibela isitimela ngisihamba nobani ngoba mina ngihamba nendoda ewunyazi ekhanyisa ibhilidi lilonke. Tengizoyisho nje mabradi yodwa angigqugquzeli la kodwa ngizokutshela ivare nawe sisi wami ulapho nawe dadewethu nawe mama nawe mkhulu ukuthi khuzana abantwana benu bangayikhulumi lento ngoba into eyigebengu akuyona into yabo.